Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Ngiyathemba uyaphila. Igaba uphasoni ngafushane sibheka udaba la lwamaphupho. Kuyintokozo ukuthi-ke ukuhlezi nathi kwi-channel. uNkulunkulu engathi-ke angakubusisa akulonde. Enze konke okwenzayo kuphumelele. Ngakhohlwa ukuthi wenze okufanele. Ufake lapho like button, qhubeka ucomment. Bese-ke uma ukuthi ususubscribe-ile, ungakhohlwa ukuthi uhlezi ubuya nsuku zonke uzobheka imifanekiso esuke siyenzile la yamaphupho. Ungasubscribe bese uyahamba awusabuyi. Siyanicela kakhulu ngane zakwethu ukuthi umoya wakho uvume ukuthi subscribe bese kuyaqiniseka ukuthi-ke uhlezi uyingxenye ye-channel. uThembeli Masizo Dimolo Pastor, thank you for your advice and words of wisdom. Mnandi bupheke ndithandazela-ke amathambo ndade kwaphela lizwi. When I opened my eyes, people were surrounding me, nodding to what I was saying when I was praying. Ukuphupha kamathambo kusho into ehlukahlukene eziningi kuya ngabantu. Kodwa kafushane sikuchaze okunye kwalezi zinto ukuthi umuphupho ubona amathambo uphawu oluvama ukuchaza 1, insongo, ingozi, lingachaza ukufa, lingachaza usizi oluthile, lingachaza isiqalekiso, lingachaza ukudangala, lingachaza inomalo noma ukungabi nalutho empilweni, lingachaza inkoleloze, lingachaza nje umoya omubi noma ukugula okanye ubuthakathi. 2, uma uphupha kubona amathambo uphawu esingathi thina lusho ukukhathazeka onakho mhlawumbe ngempilo yakho noma ukhathazeka onako ngempilo yomunye umuntu osondele nawe. 3, uma uphupha la ubona amathambo uphawu olingabe lichaze la ukuthi zilungiselele isikhathi esinzima ongasubhekana naso empilweni. 4, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha ubona amathambo kube uphawu olusho ukuthi lindela ukuvela kwemfihlo engahle mhlawumbe ikushiya ukhungathekile ngendlela engalindelekile. Yabo. 5, uma uphupha la ubona amathambo uphawu lungasho ukuthi kumele uqaphele futhi uqinise kakhulu emkhulukweni ngoba ungase uhlaselwe umoya omubi empilweni. 6, kuyenzeka komunye uphupha ebona amathambo kube uphawu kwesikhathi osuke libika la ukuthi lowo muntu loyo angasabanjwa ukugula noma mhlawumbe angasalimale noma ke lo muntu uzolimala noma uzothola ukulimala okuzoza ngezandla zabanye abantu ikakhulukazi abantu abayizitha kuyena. 7, uma uphupha ubona amathambo esibhoko ke manje uphawu lolu olungasho ukuthi-ke ngahle kwehle isifo ehlotsheni noma emndenini kungekudala. Sithi thina okwesi-8, uma usuthandazela amathambo uphawu lungasho ukuthi uNkulunkulu uzama ukuhlola ukholo lwakho nanokuthi unalo yini ithemba lokuthi angakwazi ukuguqula isimo nokuvusela impilo yakho noma impilo yabanye abantu. Ezekiel 37:4 ithi, he said to me, son of man, can these bones live? And I answered, oh Lord God, you know. Again he said to me, prophesy over these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. 9, uma uthandazela amathambo uphupha uthandazela amathambo uphawu olungasho ukuthi uNkulunkulu uyakuthemba ukuthi wena uzokwazi ukuvulela noma ukuvuselela ithemba kubantu abadangele, kubantu abangenathemba futhi kubantu asebaphonsa ithawula ngenxa yezimo. Ezekiel 37:11 ithi-ke, then he said to me, son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say our bones are dried up and our hope has perished. We are completely cut off. 10, uma uphupha uthandazela amathambo uphawu ngabuye lusho ukuthi uNkulunkulu ukwethembile ukuthi wena futhi ukunikeza mhlawumbe umsebenzi ukuthi ukhulekele abantu abangabazenzisi, abantu abazenza abalungile kepha bebengcolile ebandleni likaNkulunkulu. uMathewu 23:27 ithi, woe to you scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like a whitewashed tombs which on the outside appear beautiful, but inside they are full of dead men's bones and all uncleanness. Yabona. 11, uma uphupha uthandazela amathambo uphawu olungasho noma isidingo sokuthi-ke ubeke emkhulukweni abantu abalimele emoyeni futhi abangesenalo ithemba
Proverbs 17:20 joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up bones. 12 uma uthandazela abantu uthandazela amathambo. Kwesinye isikhathi singathi uPaul ngasho imizamo yokuguqula mhlawumbe abantu abalukhuni, abantu abanomona ngomkhuleko. Proverbs 14:20 empeleni nje a tranquil heart gives life to the flesh, but envy makes the bones rot. Siyabonga-ke uNkulunkulu ngokubusisa, uNkulunkulu uyaseka nawe ngakhohlwa ukuthi